Iqalaphi lenkinga ye-amnesia ngokweminyaka? Generally, depending on what caused the amnesia. Yeah. If it's trauma, it can happen at any age. Okay. But if it's non-traumatic amnesia, it can start usually around 60, 65 kuya le phezulu. Kodwa even before that kuyenzeka isikhathi sokukhula uye ngokuya ubona ukuthi hayi sekuyona qala ukonakala. Yes. But kwesinye isikhathi kunezinye izinto ezicause amnesia like strokes. Yeah. Cancers of the Yes. mind, tumors, toxins, medication, stress, Yeah. and other neurocognitive problems like ama-dementia kanje. Yes. Waqala umuntu abe ney'nkinga. Kusho ukuthi uma kuyona i-trauma kungenzeka kunoma isiphi isigaba sempilo umuntu akusona. Amnesia ukukhohlwa. Yebo. It's one part. Mase dementia kunamaphathi amaningi emqondweni athintakalayo. Yeah. Number 2, i-amnesia kuyenzeka ukuthi ihlehliseke, i-treateke. Okay. Depending ukuthi yini eyikhozile. Mase ukuthi i-dementia yona ayi-treateki kunalokho engakuya iba worse ngesikhathi sihamba. Nokuthi i-amnesia i-memory kusho ukuthi uyakhohlwa. Yeah. 2, futhi enye component i-language nendlela yokukhuluma. Yes. 3, critical thinking nokuxazulula izimo zempilo yeah. generally. 4, problem solving skills ne-judgment yomuntu iyaphazamiseka. Absolutely. Umuntu kahlulwe ngisho ukuthi mangiphuma endlini ngingena emotweni ifuna ngivula isicapha ngihlale phansi ngikhuphule iwindi ngifase ibhande yabo manje ukuthi is critical thinking, problem solving skills, yabona memory sekuhlangene konke la. Usekhohliwe ukuthi kulandelana kanjani. Sekhohlwe ukulandelana kwezinto zempilo practically. Ngikhumbuza nje insizwa yayithi mayifika emotweni sipaka ekhaya icishe simayifaka ibhande. Hey, uyabona there is now neurocognitive disorder, i-dementia ke le. It's not just memory. It's critical thinking, sekungena manje no skills, no motor skills. Akhohle nokuthi ucisha ifoni kwenziwa kanjani. Yes. Ngixhumeleni la kwi-chat akasazi. Yebo, hey. Ngoba i-dementia ithinta even motor skills omzimba in general. Absolutely.